Sanibonani. Ake ngikhulume ke nosisi nabakoti nomama. Ngiyazi futhi bazongithuka ngoba vele iqiniso leyababa alikaze lehla kahle iqiniso. Mangabe ukuthi ngimnandi kuwe uzongigwinya, uma ngabe ukuthi ngiyababa uzongithimisa. Ungithuke ngendlela ufuna ukungithuka ngakhona, kodwa ke iqiniso vele linjalo, mina ngiyalazi. Lalelani ke bomama nosisi nabakoti. Uyazi emhlabeni abantu besifazane bawu-5 billion, abantu besilisa bawu-3 billion. Kulo 3 billion bafowethu kusele 1.5 billion, ngoba eyiningi izinsizwa isemathuneni, eyiningi izinsizwa isemajele, eyiningi izinsizwa ziphenduka izitabane nezinkonkoni. Ngamanye amagama sele no 1.5 billion. Ake ngibuze kini ke bomama ukuthi njengoba thina su 1.5 billion nosisi nabakoti, kusho ukuthi ngaya amagama insizwa nensizwa mayithatha umuntu kuzophuma kini u1.5 billion bese kusala u3.5 billion. Nithi ke lo 3.5 billion wona awuservice ubani, wona usizane nobani, wona ube nobudlelwano nobani. Yikuphi okungcono? Angithi kusho nina nithi amadoda izinja. Kulungile, ngiyavuma ke siyizinja vele. Amadoda vele izinja. Kodwa ke manje kusuke sekwenzeke kanjani ukuthi manje wena usunamadoda amahlanu? Uzokuthiwa lo omunye wegroza, lo omunye ubhadala ugesi, lo omunye unginika imali yokuya emsebenzini, lo omunye uyangilanda emsebenzini, lo omunye uyo ngikhipha elokuzana ilunch emsebenzini, ongilethela imali yokudla emsebenzini, lo omunye ke uyeke ongikhipha ama-trip, ongitravelisayo, ngiphuma naye ama-vacation. Ngabe wonke lamadoda njengoba uwafuyile, njengoba uthi wena nithi namadoda izinja, kanti usuke uyozingela yini? Angikho ke lapho. Ake ngibuzeke bosisi nabomama nabakoti. Yikuphi okungcono ukuthi umuntu akulethele umuntu ozomazi, wazi ukuthi uShandu mayengalalanga la ekhaya ulale kuMasibanibani, okunokuthi ngoba vele uShandu yinja angalali ekhaya kodwa ungamazi ukuthi ulalephi. Ukungalali kukaShandu ekhaya usesithenjini esingekho emthethweni. Wena awusifuni isithembu esemthethweni, kodwa uxolela ukungena esithenjini esingekho emthethweni. And foolishly, ngokomqondo olimele, ngokomqondo ofile, lokho ukuthi uShandu ahamba ayojola le ekudeni la wena ungeke ubone khona, akhanda izingane wena ongazazi namantombazana ongawazi ahlukahlukene, ukubiza ngenhlonipho lokho wena, ngoba uShandu awumboni ukuthi uyakuchithela noma uyakufebela, noma kunobusoka abuqhubayo kwenye indawo, ukubiza lokho wena ngenhlonipho ngoba ungazi. Bantu besifazane ake nivukeni emaqandeni. Abantu besifazane abaningi bagane imicamelo, bagane ama-pillowcases. Njalo mangabe eyolala inyembezi zakhe zigcwele ama-pillowcase, indoda ayikho endlini, ilele emkhukhwini, ishiye imansion. Ngoba wena awufuni ukuthi lo osemkhukhwini abe yiphathi yale mansion, noma engeke ahlale ku mansion yakho. Indoda iyakushiya ke ihambe iye lapha la ifike khona ithelelwa amanzi emkhukhwini, igezwe inyawo. Lapho indoda ithi mayingena yenzelwe itiye. Lapho indoda ithi mayingena imasajwe emahlombe, iqatshulwe. Wena eyakho indoda mayingena uvela uthi hayi nakudla lapha kwakho lapha ku microwave sewuzosifudumezela. Yasilaya imfundo bafowethu, yasilaya impucuko. Ake nivukeke bomama. Kungcono ubaba athatha amakhosikazi abe mane, uwazi nawe ube yiphathi yawo, nibe bane, nazane ukuthi ubaba mayengalalanga la ekhaya ulele kuMasibanibani, mayengalanga la ekhaya ulele kuMasibanibani. Okunokuthi ubaba angalala ekhaya sefanele njalo mayebuya endlini aqamba amanga, amasheti sewangcolise ngo-oil, uqamba amanga imodi bifile kwaseyacimba kanjani, ngoba akafuni wena wazi ukuthi ubaba unezintombi ngaphandle, noma kunomunye umama asemshadile ngaphandle kwakho kwamuhle kwandaba zabantu, wena ungazi. Ngani? Ngokuqinisa kwakho ikhanda. Ubaba mayekutshela ethi ngifuna ukufaka unkosikazi wesibili noma wesithathu sizokhulisa umuzi waseMambatheni, wena uthi over my dead body. Yifake siboneke mangabe ubaba esemthathile unkosikazi wangaphandle.
iyekeni lento bomama ngoba nina anisifuni isithembu kodwa nina niyakholwa ukungena esithenjini somunye umuntu. Uma ngabe ubaba esedlulile emhlabeni or boyfriend yakhe sedlulile emhlabeni or sikulahlile, mayefika umbathe ekutshela ukuthi nginamakhosikazi amabili ngifuna ukuthi wena ube unkosikazi wesithathu. Ngoba wena ngalo sikhathi leso udesperate, ufuna umuntu ozothandana naye, ufuna umuntu ozokukhamfatha, uyavuma ungena kanjani wena esithenjini wena ukuthi isithemba usithandi. Bomama yekelana ubuselfish. Uma ngabe ningayekela ubuselfish kuzoba mnandi emhlabeni, lokubulalana lokho okungaka okukhona kuzophela. Obaba bazoyeka nabafowethu nobhuti nomalume bazoyeka ukubulala omalumekazi no auntie, bazoyeka ukubulala obaba, bayeke ukubulala ogogo, bayeke ukubulala omkhulu ngenxa yokuthi sekutholakele ukuthi eminyakeni ewu-20 edlula ugogo washita walanda ilongo elimanzi la ngaphandle. Ugogo sekumele abulawe izingane zakhe noma ubulawe izingane kamkhulu, umkhulu maye ngasekho noma omalume. Izophela yonke lento. Ake sihlaleni phansi bafowethu etafuleni sikhulumisaneni sibonisane. Ayikho into eyoniwa ngomlomo ilungiswe ngenduku noma ilungiswe ngesikhali. Yonke into yoniwa ngomlomo ilungiswe ngomlomo. Isithembu isintu akulona ichilo, kodwa umjolo ichilo akusona isintu. Ngiyabonga kakhulu. Ningithuke vele ngiyazi ukuthi nizongithuka. Ngiyazi vele ukuthi nizongithuka. Ngokulindile vele kodwa nje iqiniso lona sizolikhuluma libaba linjalo. Ngiyabonga, niphile nje, nginithanda nonke ama-Afrika amahle.